Alo sanibona igama lami Nkosinathi abantu bangibiza ngoManathi ngize la kushow khona usisi futhi engahlangana naye eLondon dance yabo manje ngachazeka futhi lo muntu lona angazi ngithi ngamtshela kanjani ngoba manje siyazwana wangishaya ama-video ngidansa lapha wangishaya nezithombe ngcinze ngithole inamba yakhe manje angazi futhi ukuthi ngamisa kanjani ukuthi ngikwazi ukuthi ngimtshele siyazwana nje kakhulu nje futhi si-close. Njengoba nizwana nazane ku-WhatsApp futhi ukuthi niyazwana seni-close ngikhuluma kakhulu ku-WhatsApp. Ya sikhuluma kakhulu ku-WhatsApp nje futhi like si-close kanje manje angazi ngamngena kanjani yabo. So bungakazi umbone selokhu nagcina ukuhlangana eLondon. Yeah. Emva kwalokho akaze nibonane. Akaze nawe initiate ukuthi asamsobamba ice cream asamsojiva futhi nothing. Lutho futhi lutho. Okay. So usisi lo mawumbona ubani wachaza omunye so uyena wakwenza kusho wavela wakubona nje wavela wakwenza ama video noma naqala nakhuluma maqala before wakwenza ama video. Cha ukuthi ngangidansa yabo. Ngidansa yabo shuthi ngazi ngiyabheka yabo selapha futhi yabo. Shuthi uyena angathi ngathini ongathoza kimi because mina ngamnakile yabo mina ngiyayidansela wena into zengala zophothula. Yabo zoqeda nje futhi. Kanti kuzophothuleka nangaye. Ayabona lo muntu lo sangavuka la yabo. Ayo. Manje futhi angazi ngaqala. Manje indaba umnqena cause indlela ochaza ngayo ngazathi naye she's already interested nje so indaba wena manje usabala ngoba phela shuthi uma ukuthi wamfica sevele kubuka esechazekile sekushutha shuthi phela vele ungabeka I mean uzolenda ngathi sizwana kakhulu phela mina ngasi ayi usabuthi uzomosha lapha ngavela basele kadinga tsawo singiyabheda mhlawumbe singiyaflopa yabo. Hayi mfethu phela nawe angithi umuntu kumele uzame ubone ukuthi yabo so ungayithathi kanjalo because phela kuyona wakini so ngavela qotela ukuthi hayi ngeke akakwazi ukuthi adinwele ukuthi usuyabeka manje nanokushela ku-WhatsApp yabo ngiyangithatha yabo ngisusi ngithi singiyabheda yabo. So yini yakwenza ukuthi uchazekeke kusisi uze uphathwe igwababa? Hayi futhi dark beauty elihle kanjani futhi wayismayilele ukhululekile futhi open yabo asho ukuthi yazi lo muntu lona futhi masibe kanje singa-onisa kamnandi kanjani futhi. Ohamba ngalanga eLondon? Asiba u2 uhamba nomngane wami uSpa. Yena wayehamba nabangani bakhe naye? Yeah, uhamba nabangani bakhe. Okay, azange ngishaya ama-second location. Sayiqophoza khona nakhona futhi ngasi ngabheka ekuseni yabo musa sengiplaya kakhulu yabo ngisengiplaya kakhulu futhi. Alright. So manje uzokwazi ukuthi umtshele lento ade ufisa umtshela yona ngeke ubone kwababa? Ngamtshela manje futhi hayi isibindi futhi sikhona futhi hayi. Awudinga ukuthatha uplug before ubone isibindi. Ngashaya phela mina lo percent lelo futhi. So ngikuhlanganisela i% ukuze uzokwazi futhi bengajabula. Ungasabi khuleka ngizokusetha. So usulele ukuthi simbone usisi? Angiredi futhi. Excited? Yeah. Alright, I'm also excited sicela ukuthi ungayindawo usihlale la sibe excited kanye ndawonye so2 ukuze sizobona ukuthi yini lengaka excitayo uManathi. So don't go anywhere, you're tuned into Select Africa TV and this is the next chapter we are about to start right here at Next Chapter Florida. Kumele ngi-assist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Select Africa TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye eSpani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba-2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. If useThekwini njengamanje but awukho ku-Florida then it means useThekwini wrong because thina sila at the next chapter about to start the next chapter. Greetings, hello, hi, dumela, sawubona, unjani? Ngiyethemba ukuthi right, all of my South Africans and internationals, welcome to the show. This is I Have a Crush on You on Select Africa TV. Gama lami nguSine Gwakanene. But of course, ngoba wena ngiyakwazi useyintweni, uyi-VIP yaselifini, then you get to call me under my 2K or yi-2K. Namhlanje ke silethe la ku-Florida ukuthi ngithole incwadi ngibhalelwe uNkosinathi
uthi kunentokazi ekuthiwa uMpilo ayibonile yamchaza bahlangane groovy ufuna ukuthi abe groovy naye kube right so asazi noma uMpilo uzomqoma yini unkosinathi njengoba sila iyodwa indlela ukuthi sifandathe ukuthi mina nawe samsalana sobabili singene ngaphakathi sibone ukuthi into yabo izohamba kanjani. Are they about to step onto the next chapter of their lives? I do not know. Find out on this episode right here on Select Africa TV. Please remember to follow us on social media. Subscribe to this awesome channel right here on YouTube. And while you are at it, also follow Next Chapter Restaurants on social media. Okwamanje, asambe sewenze lokho siqinisa. Tlateng. Alrighty, on my left. On my left, I've got Umpilo and I've got your Mr. Right. Okay, Mpilo, sengala pants. Hi, Mpilo, njani? Ngiyaphila. Sengi-excited ukubona ngiphapha kangaka nje because I'm excited on your behalf. Igama lami nguSinengwa Kanene. I come from a company to Select Africa TV, and isizathu esenza ukuthi ngicela ngikufonele and ask you to come here is because someone is interested in talking to you. So it's like igama le show is I have a crush on you. So I don't need to explain further with why Sila if the show is called I Have a Crush on You. Yeah, so I'm hoping I'll be able to find you your Mr. Right if I'll night. Do you have a Mr. Right as yet? Not yet. He left. Yeah, we have Okay, so how long have you been single for? almost a young Inyanga eyodwa. Are you ready to date again? I feel like inyanga is too soon. Not really. You're not. But how Impilo like Melesebo? Kumele kumove on ne. And life yakho zona ilindile thina ukuthi sisaqakekile. Kanjani? Okay. So do you have a type emtholweni? Cha nginaye. My right nje ngimthandile like. Enomoya omuhle. Yeah. Ama looks abalekile makuthi muhle. Noma unandaba still. Angabe phela mubi Nkosi yami abe right nje. Yini ekhabahlekana? Bajajana kakhulu. Okay, no problem. So umuntu engimlethe la, umuntu omaziyo, usekwambona before, niseke nakhuluma, angeke ngikwazi ukuveza ukuthi ubani, uzombona mase efika because ukhona naye la Florida somewhere uyaphithizela la, yabo. Bengisafuna ukuthi ngiqale ngiintroduce kuwena and explain ukuthi sizokwenzani since there's cameras involved. I can't just ngikulethe uguy ungazi nokuthi yabo what cooking oil. So bengenzela ukuthi at least ngikubreak it down uchazeleke so that by the time uguy comes here nayo kuba ukuthi usunayo iidea yokuthi sizokwenzani la. So njengoba ngibuza ukuthi unayo Mr. Right bengenzela uma ukuthi ukhona ngisheshe ngixolise for overstepping a boundary, but I'm glad to find out ukuthi kwa boundary leyo ke vele ke ayibona. So kubantu nje basempilweni yakho abasifazana besilisa laba abanokuveza interest kuwena ukhona ongamcabangela ukuthi ngabenzela into nje. So fine Akekho umsolayo. umsolayo. Nje fana inyama bakhona abangani bami. Nje ngixoxa nabo nje angazi ngicabanga ukuthi kanje. Uyawathanda ama surprise? Yeah, I do. Oh, so izobithanda right ke le. Makuwukuthi nomuntu esizengaye u right. Izobithanda right or kuzodependa ngomuntu noma wazi. Angazi ngizozizwa kanjani ngizobona ngayo. Uzobona. Okay, side note you are so beautiful. Ushilo lo muntu esizekuyena ukuthi umuhle. Bangifuna ukuthi nami ngiyibonele. Akaqamba manga umuntu wangempela. Okay, now we are getting ready, gearing up to see this person okuyena kosilethele la. If you're also just as curious as Umpilo, then ungayindawo. Awunjani Mpilo? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami mfethu. Mfethu ngisakwazi mfethu. Ukuyagcina ngaleya date leyana. Ngikhona ngixoxa lento yenzayo nje kodwa. Hawu mfethu. Cha ngifuna ukuthi sikwazi sikhulume mfethu yazi mfethu manje fonini engweni sabe kanjani mfethu. Bethu nayo nje inamba yami hleleni kukhuluma nami. Hayi manje usefonini ngeke usithathe silathi ngcono ngikubona kanje. Sikhulume ngosikonto safuna ukisho mangazi ngayisho kanjani yabo ngcono ngikubona kanje mfethu. Yabo. Ayicaya mangazazi uyangithusa. Ngempela mfethu. Ukuthi konke yazi mfethu manje kade ngiyibamba. Kanjani mfethu ngiconfuse kanjani kwenayo inamba yami? Hlulwa yini mfethu ungibhalele ngijenze sihlanga. Singazi ngibezela ama camera mfethu. Hayi manje mfethu kuhlangana mfethu. Manje besihlangana yazoshayini mhlawumbe singahlangana yabo. Sikhulume kodwa ngagcina ngayishongo into engifuna ukuyisho.
ngifike ekhaya ngiyiso ngithi phela ngigcine ngamtshelanga futhi ukuthi manje yabo. Okay, manje ngibona ukuthi kumele ulekelele amakhamera futhi uzoba nesibindi. Cha, ngeke futhi ngivele ngiwahlaze ngidedele kani ngifike kani ngibone ukuthi ngibone phambili futhi ukuthi ngisakanjani futhi hayi angisazi futhi kade ngibamba futhi yazi lento yenza shemzo ngenza ukuthi ngingabazi. Mhlawumbe kuthiwa benginesifiso sokuqomisa ngizoyingabazi. Mawazi ungibizela amakhamera futhi ngelilanga ngenzelani? Mfethu. Phela usukhuluma manje futhi sazi futhi yazi futhi. Cha ngibona kuyona ndlela yabo. Engakwazi ukuthi futhi ngisho ngisho ukuthi ngachazela ngempela ngadade yazi. Angazi ngadumala kanjani ngcono mhlawumbe inamba yami ngikunikile mfethu nami. Hlulwa yini mfethu ngibhalela mfethu. Yabo futhi ukubhala. Bengibhalela uqala ngenzeka mhlawumbe ngidlulithike. Yabo bengithi singahlangana sishaye lo date sixoxe kodwa ngagcina ngashona into engifinisha usengachazela futhi wena yabo. Kona kunzima nakho. Ngeke ngifonele nje futhi kodwa phela ngigcine futhi ngabekanga udaba lami ngoba manje ngibona ngathi yabo sisizwana kakhulu ngibalekela ngithi ukuthi manje sesizo-friend zone kakhulu yabo manje yabo ngathi ufaka o-friend zone hayi ngeke bese azi. Ngiyakuzwa. Yini-ke manje lo uyibonayo ukuthi kushuthi manje sekuzoba khona ushintsho lo ngokuthi wena uyisabe manje yini ezokwenza ukuthi phela into ngicabangile ngathi mhlawumbe ngasiza futhi yabo bhala nami ngikhayele ngithi yazi nomuntu futhi engine-crush naye futhi yabo manje angazi futhi kade ngibatshela namadrida futhi yabo angazi ngaqalaphi sengachazeka kakhulu ngempela futhi indlela ngihleli kamnandi sabhenga lana futhi ngiphethe kahle saxoxa smile nawe yasho inamba yabo ngize sibambana ngezandla yabhasi othenga futhi sibuya siplake ngazizwe ngathi nami nangoku umuntu futhi yazi wangishaya ividiyo lapho ngadansi athi inamba yakhe wangisendela ithombe namavidiyo ukuthi yazi lo muntu lo wagcina nginamalakile futhi akubheka ngazi nawe waphelela ngasuku asikhohlwe lolu suku njengamanje ngilethe amakhamera. Mfethu kwenzayo futhi hayi. Okay, fanele wenzayo. Lese-ke manje umuntu wami uthini-ke lese mhlawumbe ngiyatsho ngoba ungazi njengoba ngilethe amakhamera maqanga uthini njengomakhamera. Ngiyayikhombisa ukuthi ngi-serious ngayo leyo nto leyo. Okay, athini-ke yena sengizoxana nomuntu wami-ke manje-ke. Sengifikile phela mina ngikhona manje futhi ngikhuluma nawe ngihleli nawe nje manje. Wena usasaba ukhuluma nami. Uvumile nje nawe sihlangane futhi yes ngivumile kodwa phela bengingazi ukuthi amakhamera. Umuntu wakho naye futhi ungazi ukuhlangana nami manje futhi nawe ikhona leyo ngoba khona imini wayidansa ngibona usibala futhi ungishaya ngithi ngathi akekho umuntu wami bese ngenza example anginamuntu angitshela. Hawu. Yes anginamuntu. Ubonus bengihamba ibonus mhlawumbe ukhulume nami emakhamera engekho. Manje ngeke ngikubuze phela ukuthi unawo umuntu noma awunawo umuntu yabo ngiye ngithi siyafuna uchaza kuhle kodwa isithombe sipostile yabo. Cha phela mina ngihambe ngithi sikanje bungangibuzi ukuthi awumazi benze. Abuza umuntu akuza kanjani ungiqambela amali awuthi nomuntu namanje ngizama example bese ngikhola yabo ungangikhola into engekho yabo leyo ngicela ngilesi ngilesi la funa sikhulume lento because umuntu awunawo yabo. Mina ngibona nje ukuthi konke engasebenzi mase ukwazi ukungibizela amakhamera ngawuvumile wena futhi ubucabangani ukuthi sizohlangana nawe. Bengicanga ukuthi sizohlangana phela mfethu sikhulume yabo. Khulume ngani mfethu yini esikhuluma? Awunomngani ngeke ngikwazi ukuba nomngani futhi mina untombazana umuhlanga nje kuwe ngiyagcithe nje sibe sokuthuni sibe top DX mix. Cappuccino, can you be my cappuccino please? Khona. Awu, ngisho ngesibisi, can you be my cappuccino? Angeke ngikwasho ukuthi ngelinye ilanga mangiqoma ngibizela umselethi. Phela phela yabo nje sikhuluma nje
Iya lapho beyothi ufuna omunye ubiza umseleki yaqala. Uzohlezi hayi bo uyaphi Na phela kusho into zakho lezi. uyaphi lapha hayi bo uyaphi lapha Babona bazothina okay lesengiyaqoma bazothina abantu awumpethu. Lethe umuntu amakhamera siyangiqoma. uma sisingisela sikangakanani mfethu uma sisingisela sikangakanani Ya kona kuyazwakala kodwa hayi nawe mfethu hayi. hayi bese ngazi amzwenze njani bese ngazi impela ngoba ngeke ngikubizele ku-group manje la desi la ngincela ukuthi yabo ngishele manje kunomsindi sibuza ithombe ngeke ngithathe serious nawe yabo selanjani wonke umuntu hayi angifuni phela mina ukwenza engathi manje hayi hit and run noma ngamakhwapheni noma into kanjani ngifuna nje into straight Ngizobona ukuthi ngibizela amakhamera. ya khona sohlala kanje ungekho umsindi akudanswa la kushawa bosho uhleli serious sendaweni serious nami serious ngisho ngiserious ngami ngiserious nangathi mfethu Manje yini ke ubona ukuthi ngizoqoma indaba ukuthi ngizoqoma indaba ngizoqoma hearts la ubashayo ushangisha nalo bovu ucaya something phela khona lo ovela uqhamusa umngawo umkhulu ukugcwala iscreen song phela ngithi ngiyazi ukuthi umnganami lo hearts lwana futhi obovu ngeke ngithi ngiyakuncoma ukuthi uphosele ikhombe kube khona inhliziyo emehlweni nami ngisho ukuthi yazi kuthi angisho futhi ingingami ngizengabakhind kakhulu kuthalami lena kulona futhi lapho kuyazenzakalela automatic ngiyakwazi ukuyicontrol yabo nami angikwazi ukuyicontrol futhi siyabona ukuthi sizaconnect mina ngirathi ngizibona umngane wakho hawu ngeke futhi singahamba because uyangi-understand-ani ngiyakuvela ngidansela awunankinga awusho ngingelosiyendani mina futhi yabo ngikuchazele ukuthi umuntu angithandana nawe ehlezi ukuthi ngiyabheka nakuwe maye nakaphuza aze ngithi hawu mina futhi yabo khulume nawe umuntu aka-understand umuntu ukuthi kanje umuntu kangithi yazi lo muntu futhi mase ngithandane nawe hamba sowusegugela endaweni zezi kamnandi understand futhi ngoba nawe uyayishayela vele yabo sinto eyodwa manje sibe into eyodwa siphuzane phela futhi la sinto eyodwa siyamesha angiyakhoza siyamesha futhi hayi bese mhlawumbe ngizocabanga ucabangani futhi angizocabanga kuyini okucabangayo hayi aseke isikhathi sokucabanga futhi isikhathi asisekho futhi siyaphi isikhathi awasikho isikhathi sokucabanga futhi sawoba mina yena ukuthi mhlawumbe ngikushele bakushela ushelwa ngakho ngewiki kebekuqambela amanga mina ngifisa umuntu wami no wena ungiqambela amanga ngibizela amakhamera uqambela amanga awaqanjwa amanga kanje asazi ngibizela amakhamera sengishawa intombi zakho la anginayo intombi mina wabona ifila nosiphala bhana so sayidansela sihlele sodwa yabo sayidansela kamnandi nayo intombi akubheka ngabhodwa ngathi hayi sisiphafu esilomuntu uthi hayi ngeke ngcono ngibizele endaweni khona ngithatha serious namanje ukusheka laphana futhi phela imost abantu abalapha abasuke bazobheka uzokwazi kodwa ke nje ukuba indoda nje ungibiza amakhamera sengisho ukuba yiyona nje phela awu njengoba ngikoloza kanje ngizongimela awu ngizokumela futhi ngizokumela awu futhi ngizokumela futhi ake sizame ke lesibonze ngana sizame sibonze ngana ngiyajabula futhi ngijabule futhi hayi ukuthi insini futhi hayi ukuthi insini futhi asazi sobona ngoba sekuchazekile nje ukuthi ngihlaza ngizokwazi futhi understand mina futhi understand kanje kadesi nje wawazi ungiveza nami ukuthi njani yabo ngakhululeka nami hayi ngoba ngiyakwazi futhi ngihlezi ngikhuluma nawe isikhathi nesikhathi sithembe ukuthi uzokwenza khona into ebonayo nawe ncane hayi ngakho awumibhoni nto ngiyibhoni shuthi nje kuphela kumele uyabo uyiboost ukuthi ngiyiboost uyihlanganise ukuthi yayi ngaze ngaphoqela futhi manje ungilethela amakhamera wezwa
Kodwa hayi-ke sibange sobona. Sobona kodwa kuyathembisa ukuthi hayi futhi vele usumunena nje manje yabo ukusho ngoba vele manje nami mhlawumbe iflow vele le manje bese nganayo iflow nami bese ngazi nzonke njani kodwa ngoba vele nawe understand pheze wena bungenze njani uyimini ucazeka ngani hayibo wena mina bengenze njani bengakufonela ngicela ibizo ngasekhaya awu awungeke phose fake lokushini angifaya ngasekhaya ngikuwa la Florida lezo kunyuka kamnandi kanjani lezo hayi Florida ihamba namakhamera wena unyuka kamnandi la kusho wacela uqonqa awu ngeke phose ngizile la indaweni ekanje yabo hayi ngiyakuzama sihlale kanje sibuye sami sokwangena sikadiyani ingadlali kodwa ngami pheze hayi khuleka ngidlale ngami nami uzodlala kahle phela amakhadi akho phethu ungadlali ngami uzodlala kahle ngiphethe amakhadi akho manje bengadlali kahle ukuthi uzodlala hayi ngami phela ngiyaslize awu serious actually awuthi uqalela isikhathi cha phela ngimane ngibone ukuthi umisela kanjani kanganani yabo njengoba okay ngithi uqalile manje uthe njengoba ungilethela amakhamera kuchaza kona ukuthi nginamahloni lawo sure okay kusho njalo ngithi kulungile uthi ngikunika i-chance ngenxa yalokho yabo uzona amahloni kodwa manje usu-on the mask usulindele ukuthi nje one mistake ukuthi phela kumele ngikubone yabo ukuthi kanjani yabo phela kwazisa umuntu othanda ugroove yabo lona so yazi-ke nawe ngamba nawe proven awusali okay impilo ngesihlanu kanje sikulambe sami ngosho njalo kanje sisonke ungazi ucabanga into eyiningi angikushiyi phezulu kade ngakugada siyakatana sinzawani ngasaba nawe uhambe ngakugada njengoba u-ondomasi nje uthe one mistake uyabaleka ngaze ubaleke wena kumnandini ungasakuthola hayi kule ngisho uthe konje wathi u-ondomasi lo muntu nje lo masiyochama nje siyahambisana ngiyakuphelezela Can I phazamisa you guys? Ngizoncheck ukuthi nise right. Khamba kahle, akekho savuke lo moya, akekho thuko omunye, akekho nqaphayo. Mfethu. Ngikiti sihamba kahle, futhi siyathembisa. Into zenje ihamba ngolayini smooth nje right okamanje Saba wena ukuthi ngibe right njengani ngishaya table for 2 ke ngitrende ngivele kuma camera mfethu nje ngibe no guy right noma ngibe no girl right so ihamba kanjani conversation mawucabanga ungasho ukuthi into oyizele la iya pass yaphumelela mfethu yathembisa yaphumelela mfethu angiyiboni hayi ngihamba ngawo la mfethu bese nifikile vele egcineni kweconvo noma ngisheshe ngafika mina besifikile washo sisuthi siyabona siyabona yabo unokuvuma kodwa manje yabo kodwa ngathi hold up back kodwa manje unokuvuma uzobambela ngelo side unokuvuma kodwa ufuna ukuvuma ngathi uyanqaba kodwa uyavuma hayi ngizokubona ukuthi yabo udlala kahle namakhadi akhe yabo uzobona kanjani lokho usafuna ukuthi niphinde nibonane on other dates so this one date is not enough usafuna ukuthi uphinde safuna ukuthi siqhubeke sithembe ukuthi next time uzobe sengasekho amakhamera uzobe ngasekho face would you say it was a turn off ndaba amakhamera une-anxiety but ubengazi shame cela ukumxolisela you know what happens I feel like sometimes we are a bit too harsh on guys especially if asazani that much yabo because anazani no too you just met once la nahlangana khona ebumnandini and then you've been speaking on WhatsApp but anibona bandawonye anisebenzi ndawonye anazani now I'm sure awazi ukuthi mangase kuthiwa ngithi ngithengele igift manje ngeke wazi ukuthi uzoqala ngakuphi umfunele yabo uthi umthengele iskipa sebhola ngoba uya assume ukuthi abantu besilisa thela ukuthi kwabhola lela kalibuki yabo naye ethi ukuphathela imbali thela ukuthi awuyena umuntu wezimbali so I think now bezama ukukhombisa ukuthi userious angakanani ngayo ukuthi akuveze kuma camera to show ukuthi ayikho intombi yakhe ezomgostela ebukayo ukuthi bengeke akulethe la enentombi ngaba kasile mayenza njalo yabo so I think now bezama ukuxosha ama points because he doesn't know you that well
so he doesn't know what you like and what you don't like. But into enhleke ngalokho nokuthi uthe ufuna second date iyona-ke ne-third date ne-4 ilona thuba lokuthi ke nazane ukuthi yabo ngoba usushutha amakhamera wathandi angikholwa ukuthi usengaphinda futhi akulethela amakhamera for any reason ungibize ngikusize simkinye ndawonye. So I think angithi bekuyinto enjalo futhi ukuthi ubungazi nawo uzama icomxolele bantu bezama uku-impressa, so it's kind of tough being a man. Angazi ukuthi bakhopha kanjani, mina ngabe sengashona uimpressa kanjani ntombazana ungayazi uzothini. Angithi uyabo uthi ngicela ukuyisa kwi-date ethi uzwe ngani mina uthi ngilambile ungamisi kwi-date uthi ngicela ukukubona ngisasibhedlela yini yabo. There's no winning because there's always, so yeah. But ke uma sisuka la, what is the next chapter from here? Angithi press the next chapter, so kumele sazi ukuthi next chapter ukusukuma kwethu la what happened. So nihamba anikakabi couple, or you are saying you are one but usafuna ukumazi, take things slow. What's the story? But of course, ngoba wena uyi-VIP eselifini, then you get to call me Auntie Wama 2K or 2K now. You know me from the show I Have a Crush on You, where I am your wonderful host that does the most. I love toast and I live by the coast. Today I come bearing good news. Gobi Select Africa TV is proud to announce that we will be doing free adverts for 4 lucky business owners, and it could be you. Azobehamba nama-reels. Yep. Ungizwe kahle, sifuna ukubonga mfethu for support yakho nothando nje osipha lona. So this is our way of giving back to a wonderful community of the selected ones. Ukuze ube senhlanhleni, you need to have a registered business based in Durban, and we'll be choosing 2 males and 2 females randomly akuvodwa. Drop a comment down below and tell us more about your business and what it does. You don't have to have a set story. Sixoxele nje kabanzi ngebusiness lakho nokuthi limayelana nani. Thina sobe simchuza ke esibone ngathi uyasichaza one concept right ukuthi azowina. So the adverts will air on our shows on YouTube. Bese ngiphinde futhi mina njengo-Adama 2K ngikwenzele i-reel and a voice over that will profile your business to be shared across my social media platforms. So to qualify to win, you need to follow Select Africa TV on social media and subscribe to our YouTube channel. Also follow Adama 2K across all social media platforms. Good luck again, Bemu. May the best entrepreneur win. Ngoba Select Africa TV izokusetha. Yeah, mina ngokwami ngithi izinto singithathe slow yabo sithukwazi kancane. How? Na phela ngiyavuma ukuthi okay. Imawasibabaza kangaka benixoxani la. Hayi mfethu. Uvumile uyavuma ukuthi Samosi. So uyavuma ukuthi you guys are a couple but just taking things slow and you but you are a couple. Yeah. No rush, relax, slowly. No, mina phela kwento bengidinga ukuyeza leyo ukuthi nithi kancane step by step. Yeah, asiphuthume ndawo nisazokwazana kahle. No, this is making me happy. Thank you so much for ukuthi usiphe isikhathi wamuphinde wangamphoxa yabo. Ngiyabongela on his behalf, because trust me, sometimes abantu bayafika la and they get, I mean, umuntu approachiwe njengawe, umuntu adinwe and then things go south, things go left. It could have gone like that but it didn't. So that's why I appreciate indlela. Why we catch up wenzeni? Ngicela amakamera okuba konke amakamera kuphela. No, but ubengazi shame lapho ubengazi. Sekuyiflop jazi ukuthi next time engekaphili. Ngilethela umseleko. Next time rasuthi kuya lapho. Yimina ke futhi umseleko. Uyabona. No. I get it. I understand. I have pathisana nge-anxiety. So you're not wrong for feeling some type of way ngawo. So you wanna just ubengazi nawe bethiwa impress because bengakulethela amakhamera uchamo yiwona uthi ngani unathame yabo ngiyona yadla le ndima ayidla ukuthi ubone ukuthi cha serious ke bomuthi usengazaletha amakhamera. But anyways, thank you for isikhathi sakho on the real, and thank you for handling it as best as you did. Nawe nathi siyabonga ukuthi usithembile wacela ukuthi sikerishele out le task kanje. Kuyasithokozisa nathi ukuthi sibone ukuthi umsebenzi wethu uthathwa serious to the extent ukuthi ungathemba thina kubo bonke abantu akade bengakuhlanganisela le date kanje. So ngicela ukuthi ngishiye. I think the food is on the way, but you guys should be sorted soon. Next. Documents, thank you. Select Africa TV channel. Enda kokhomunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait to ufike kithi emagcekeni uShanel. Noma ubuye esibani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you.
funa siphile impilo. I am happy to let you know ukuthi into ebekade sizele la was an entire success because Umpilo uthe she's willing to go on the second date to unfold the next chapter of this newly found relationship abasanda kuqala khona la in next chapter. And speaking of which, please remember to come through. It's on Florida Road. There's good food, there's great vibes, there's some beverages. Uyakwazi host a party khona la, uyakwazi ukushaya conference of some sort. So please make sure you come through and we all vibe together. Thank you so much for tuning in and being a part of tonight's episode of I Have a Crush on You. Remember, you're watching Select Africa TV and we're currently on season 3. Thank you so much for tuning in and for watching. I have to love and leave you. Ngifuna ukuyodla nami njengabanye abantwana. Wonke umuntu ushaya fork and knife la. Sekusela mina ngedwa ngokuthi phela imini slim. Till we meet again on the next episode next week Tuesday. Same time, same place. Tuesdays will never be the same again because we've partnered with the next chapter. And I'm hoping this is going to be an exciting chapter for all of us. Love you so much. Good night.